Webafowethu laba balandeli maskandi lo onembala nawo lo oneqhawe lami okuthiwa oqhawe lami ngazi njani. Nganza kwethu ngenkulu nje inhlonipho nentobeko nginesifiso yaso ukuthi ke niyeke ukubulalisa izingane zabafazi la ku social media. Iyekeni manje lento yini ukuthi mhlambe uma ngabe kunomlandeli osohlangothini oluthile ecokofula lo mculi lo okulolu hlangothi olungaphesheya. Bese niba nalamagama athi ke uzothumeka uphuthu ngoba leyo nto leyo ayiveli masayidi womabili. Empeleni kunesayidi ukuthi mangabe kuthukwa ngaphesheya kwalo lithuke nje kungabi nankingi lithole inhlamba nakubalandeli bangale ngaphesheya kuphelele lapho kungabikho umuntu othi ke hayi ngiyakuthanda mina ngenzela wena yekela ukukhuluma lezi indaba lezi ngoba uzothumeka uphuthu lulodwa uhlangothi oluthenjiswa ukuthi lizothumeka uphuthu okungelona ke iqiniso lelo. Ngicabanga lento iqala kuwe wena umuntu okhipha lawo magama ukuthi ke uzothumeka uphuthu wena ofunza abantu abathile abanamaqunga abo ukuthi abagcine sebecasuka beze bethume lo muntu uphuthu ngoba wena ukubona kungcono ukuthi ke ugwadise lo muntu noma umvala umlomo lo muntu lo ngoba kunohlangothi olungantshelwa lona ukuthi alithule luzothumeka uphuthu noma ngaqhamuka ubani aphawule noma asho ukuthile ngalomculo ngale ngaphesheya akuzukubana inkinga nje sidalo kuzohlekwa makuthi laba bangale ngaphesheya bazophendula ngeinhlamba kuphelele lapho akekho ozothi uzothunywa uphuthu. Le ndaba yokuthumana uphuthu bafethu iyekeni ke lo doteni ushoyo ngoba le yanto leyana ilimasa izingane zabantu. Le comment yakho noma lokuphawula kwakho ukuthi mina ngikukhuza ngoba ngiyakuthanda yekela ukukhuluma lento ngoba uzothumeka uphuthu wena ohlohla lo muntu lo othuma abantu uphuthu ukuthi agcina abathuma uphuthu ngempela. Akulula kuyizwe leyikhanda kuma safe umoya empeleni bafowethu kufanele ukuthi uma sidlala kucaca ukuthi siyadlala noma futhi kuyinto ejulile akucaca ukuthi ijulile uma ijulile into ayibe zinqa zonke okwenzeka ngapha akwenzeke nangapha. Nina kunohlangothi olubukeka sengathi nje lona akufanele kucokofulwe umculi walo noma mhlawumbe akufanele kukhulunywe kabi ngohlangothi lwalo. Makukhulunywa kabi ngohlangothi lwalo kufanele kuthenjiswe abantu ukuthi bazothunya uphuthu kodwa bona ohlangothini lwabo uma becokofula lo mculo wangale ngaphesheya noma bekhuluma kabi ngohlangothi lolungale ngaphesheya akunankinga ku right yonke into nje i right abeze ukuthunywa uphuthu bona. Iyekeni lento yini bafowethu ngoba le ndaba endlala ngayo inezidumbu ezadlulayo okwakusukele kuwo lama comment wenu lokunisho kanje noma singazi ukuthi zagcina iphume ngawo yini lama comment wenu kodwa nanilokhu niwaveza lama comment anje ngalawo ukuthi lithembisa umuntu ukuthi uzobulawa. Sizalwa ngabantu bafowethu sinemndeni asicabangelanini yekelani ukuyicabangela nodwa lo muntu okhomentayo athi ke uzothunywa uphuthu uyena mbulalo oqala loyo. #sidlala ngeqiniso asinesi ama feelings. Iyekeni lento yini bafowethu ayithandeki. Ultramel nekhothwa abantwana beze beyikwaphona. Iyajima lapha. Ngoba ijim Ultramel ibikade iqoquzela phana umfana omncane urele mhlazi ukuthi awuvula amacala. So nesigora ngapha siyajima. Baphinde sasabisana nomuntu wakwaguqa isigora ababili mangicabanga. So sathi simsaba omunye so futhi sijimela yena. Niyahlekisa ku TikTok niyahlekisa ku TikTok ayikho into emnanje ngo TikTok ukuthi nje ithathe be serious ke besibheda lapho kodwa nje amahlaya nje ayini nawo afethu afuna uqamba abantu baningakholi ikhona ke ivideo lapha ku TikTok injalo right singeneke lapha senibuyela nonke ke the Fast Food TV lo NMK lapha ku TikTok akayingeni ke ngokwakhe indaba zewoqhawe lami ke if ebeka lapha ke uyakhuza ke ngokusho kwakhe ukuthi yini uma kukanjani njani noma senivela ngendlela nivela ngayo. Mina ngiyabaza abantu abakanje Alabasta Lwanda Prince baningi na bafika abantu lapha abantu bahlaza umaskandi engathi bathatha amaside. Siyabazi ke nonelo lapha ku YouTube babenza ngathi bakhuluma nawo wonke umculo gcina kuvela ukuthi bathatha amaside. So asidideki thina umuntu ongala phesheya emhletsheni ilanguage yabo bonke baqala kanje umuntu osupport uKhuzani uyakuveza lokho umuntu ongayithandi into ekhulunywa ngoKhuzani uyakuveza lokho akekho umuntu okwaba nenkinga nokubhokwa kaKhuzani nangelodwa ilanga kodwa khona into okubhoka enokuyisa phakathi nanokwenza umuntu islim la uKhuzani wenza islima ilokho abantu abangakufuni nabangale abafuna ukunderstand. Baningi abantu abenza ama content bayenzile content ngendaba yengoma ethi uKhuzani ngezukubabikho kwaphela kanjalo kwahlekwa kwaba nje namanje isaqhubeka indaba uKhuzani befaka ivideo lapha emcimbini udonelo kaTekisi
ukuthi uphele kanjani. Abantu bayidelela bayikhulumela iy'nhlamba zabo kwaphela kanjalo. Kodwa iyaziwa into ekhulunywa nguKhuzani ngoba sifuna ukumuyisa. Loya mfana usefuna ukudicela phansi uKhuzani. Bamthukela lokho abantu. Insizwa le ekhulumayo ngathi lokho-ke iyakumisa njengoba bonke abantu bayakugeja lokho. Ngamabomu bayakwazi. Bafuna ukuyisondeza into ekudlaleni. Angazi ubani okhulume ngophutho. Kodwa abantu uma bekhuluma-ke banendlela ababeka ngayo amagama. Ukuthi ubani okhuluma ngophutho angazi. Kodwa bakhuza intwana ukuthi musani ukuthi intwana niyifake enkingeni. Musani ukuthi nenze intwana niyisebenzisa niyithumela ama-e-wallet nama-KCell. Ilokho abakukhuzayo ukuthi velani niziveze ukuthi yini enilwayo. Musani ukucasha ngentwana. Kodwa ngoba ngale into bayithinta uKhuzani ndisathi ukuvala amadlebe nikhulumayo inkinga yenu ileyo. Nalabo bantu labo benikhuluma ngabo ukuthi bagcina belimaleka. Kwakukhulunywa kuthiwa kahleni bafethu awukwazi ukuthi umuntu umenze kanje. Musuke umhlinzele izibini umuntu kwanhlanga zimbona moya. Namanje uyakhuzwa lo mfana. Kusasa futhi ugcina sekunezinkulumo ezithize ezenzakala uyakhuzwa. Kodwa nisamhlohla ngenkani. Yiyo lento leyo inkinga yenu. Sizwa kithi ngiyazi ukuthi uthanda ngale mhletsheni. Abasemhletsheni bakhuluma kanje ngawe. Benza ngathi bayalungisa kodwa suke belithathile side. Baningi bevela baningi. Alikho icala uma uyithandela emhletsheni ufila ngathi kuthinteka insizwe lande iqhawe lakho. Uma ukhuza alikho icala lapho. Kodwa ke bafowethu asingavumeli intwana noma isibhede ikhuluma iphutha. Ikhuzeni njengoba ikhuzwa namanje.